usalele namhlanje awazi banikhulula insila kababa wakho. Imali enkulu nje inhlonipho ngisacela ukulala mina. Lo muntu okhuluma ngayo into enhle seshiye nayo ngaphandle ama bad memories. Hawu uphindile mntanami akuthinti uba ngubaba wakho. Sengizosala sengivuka ke sengenzela wena nje phela. Vuka ke usheshe. Ongo. Ngilila uthulita wethu. Silikona. Yeah. Ngifuna ngithenga namaqanda mose khawa bheka mngani wami hamba kanjani itrain ngihamba kanjani kubhetele mngani wami masiqhamuke etole ebhakeni senga mngani wami bengisazobamba isikholana kanti afuna ukuphethisa emnitho mngani wami owakwami akasaniboni uthuni bangamfonela nimthole efonini hayibo nawe ufuna ukubani ubutofu singaqinisi nakakhulu isandla phela kuyena ngane la manje shoda sekuyezi nethuba nje mncane mngani wami nalo ithuba kakuhle uyabona usamthe ngendlela owenza ngayo angisayazi lento wamna nje ungibonani la emgaqweni seze ndibhizi ngolhlobo usamkele kangaka nawe nje ungaqinisi kakhulu isandla kodwa sefuna ukuqalaza kwezinye indawo kube soft etonga ngezinye ndiyamnikeza mfethu uthando la muntu kodwa ngendlela owenza ngayo angisazi uba nizokwenza kanjani kodwa mngani wami khanikeza amaplani musi hayi thambisa umnikeza uthando ndoda still mngani wami zokubona mngani wami usale kahle musi ngizokubona sure siswami njani siswami yabona nje lokhu suku olubuhlungu njengalolu kumina yabo lubuhlungu khona ukuthi lo muntu lona bobaba wethu yabo kodwa elinye iside lami nje libuhlungu kakhulu nokucasuka futhi ngoba lo muntu lona lesihlukumeza siswami vele ngakhetha ukuthi ngicela vele ngivuke ekseni ngiyibone vele ngiphume straight ngibangani bami yabo ngoba manje bengikwazi ukuhlala lokhu ngijabula kujatshula bona ukuthi celebrate impilo yakhe lo muntu bengisihlukumeza siswami ukuthi ngithule ngicabanga nje ukuthi kahle kahle suke kutheni ekhanda lomuntu wesilisa yabona ukuthi angahlukumeza umndeni wakhe ngoba phela masuke sizingane zakhe somndeni wakhe kufanele kube yena umuntu osivikelayo hayi ukuthi sisabe yena kufanele kube yena umuntu osivikelayo emphakathini nasezithini zethu ngizokubona sisi Yes, bonga mfethu. Umila bekewel kegebe. Ngizothini. Mele phela ngisami nami uzeni. Uyawazi amathekeni. Ingane ufuna ukubeza izakho zonke ziboziphethe amacala ngona ngingangana nga. Qhamuka ngala ezinye qhamuka ngala. Yabo. Manje qhamuka ngapho mfethu esitolo bengithindi uyofuna i-airtime. Cha mfethu wena nje uzogasela ngapi uma usuka apha nje isiqobo phela lezi hamba ngemaster jampani ngena manje manje ngisafuna ukukhuluma ngale ipress khona into engiyilandayo lapha ngifuna kuyibhanowe njengani engane fana zezakho zonke zigcwele la emgaqweni sokumadlisa sokumadlisa mfethu hola lokuphuthi madlisa yabo nje round yonke madlisa ephathele ingane mfethu aphuma sithekile nawuyazi la sithi ngathola le moto mfethu Really young, very young. Angidingile ukuthi abone nje namhlanje khona ngandangena ngisanda kuthola kanje ngiyazazi ngani mophethe ikari sizazigijima wena nawe yazi
mfethu. Yabo. Awusho ngomfethu. Hey. Mfethu. Asisama zami ngikufake indeni mama. Ngikubonise lento ongitshelayo. Oh, sibo mfethu. La ndingenezitshela ngala. Yo ngena sithini. Ndo wena. Ha, sawubona baba. Ngiyaphila. Kade ngakugcina. Namade ngacisa. Khaya khona ngasithini. Ngiyaphila kodwa. Ngirayithi ma wena. Yonke into ihamba kahle. Amatoho wona. Ngiyazameka nje noma phela kuyilona. Kalo ngakugcina nje ungathi uyakhalaza ngoba ukhalaza ukuvuka ekseni. Kodwa ngiyazameka njengamanje. Wena uhambe kanjani ekhaya? Hayi konke kuhamba kahle baba. Ayaphila. Kodwa baba ubungangikhumbuli nje usangithinta nasefonini. Ngoba ngiyeli nje singacabanga wena ngiyewena. Phela ingane nefoni ngiyikuhluphe yabo nje. Sengize ngisifikele nje usakhumbuli nje nokuthi ungisheke nje ungisheke. Sasa ngiyaxolisa ngikuphethelele kodwa sisazolungisa. Oh, hayi ke. Ngiyajabula ke nami ukucaba uyangithanda. Ayasha. Lawa ya wamiyeka yena. Wow, ngiyajabula ngizokusebenzisa nawe uyangazi ukuthi kusebenza kanjani. Ngizokwenza njalo. Hayi baba, wangenza into ekuthiwayo. Mina ngizobe ngikhulule. Eish. Yazi ubafo kwenkinga nazo ngenzeka okanye uqinisile ukuthi lengane lena seyiyangijolela ngempela. Usamke sendiyamfonela ngisamtholi ngempela efonini andazi ukuthi kwenzakalani. Sho ukuthi intoni ingxaki yakhe. Yazi uzongicaphukisa lo mntwana awume ndike ndimdonse namhlanje apha ekseni. Hey. Yazi umuntu unenkinga nje ezomhlaba. Hey. Akalibambi ngani ucingo lakhe. Usamke indaba namadoda. Yazi lo mntwana lo ngenzeka okanye ulele kwenye indoda ngempela yini madoda. Hey washo walibamba. Samke uright nana. Anikho right ifondini, anikho right tu. Ilento yenzayo why ungalibamba ucingo xa ndikufonela ngoba lonke ixesha ndiyafuna ukukubona ndisakwazi nokubona ngoku. Wenzakalani ngawo? Yima bengicela sixoxe ke namhlanje ngendaba yethu sobabini ngoba ungathi soyandijolela ndisazi ukuthi wenzani ngoku. Hey ndikuthanda nyani ifondini kodwa indlela wenza ngayo uyandibhanqa ngoku. Utheni uanti wakho? Sono-anti ngoku sovele wesuka zezinye izitayela bheka ke kuphele i-time yami lapha ndizophinde ndikufonele. Usheshe ufike ngo-5 ube sowula endlini. Ngizokubona fondini. Alright. Hey lo mntwana lona uyazi unezitori ungicela lokhu noku. Yazi umuntu akasazi umhlaba mncinane njena. Yazi abantu abafana noSamke emhlabeni abasekho ngoba uyabona abantwana abafana noSamke andazi ukuthi ungenza njani. Umhlaba ungawenza ube mncane. Yazi empilweni ndandisithi ngaphila konke endikufunayo kodwa namhlanje ndiyabona impilo yami ungathi isala semva. Hey ama-brother ami hey ngisazi bangenza njani impela. Yazi ungathi ngingathatha intambo linye usuku ndive ndihambe ndiye kokhokho kuphela. Othawuzela ndingafika ngaphambili bendilindile kunalento ndiyiphilela la emhlabeni. uNkulunkulu ngcono vula ndithathe ngoba yikho lento ndiyiphilelayo. Ngihleze ndihleli la kodwa khonto inyakazayo. Hayi. Bantu ababnifula nini esikolweni? Basathi ahlale kancane nje befuna lesifo lesi. Kodwa mawangibukisa nje kodwa. Kwenze njani? Hayi ubhutuko wakho umhlaba nje akasizwa even sikhuluma naye. Tokoza. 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 Hawu ma ubungibiza. Buku imesabela manje. Oh, ngiyambuka uma esebela manje. Untokozo ucabanga kwakho umhlaba. Hawu sorry ma yazi ngikuza ubukhuluma uthini ma. Ngoba ngibona kuba yeyiphi nale ntombazana ujule ngani. Hayi usuqalile ma ngishiye nobabili. Hayi ngeke hayi. Hayi. Azubheka umngani wami madoda ngimthola nabo licingo ringalodwa ningabanjwayo. Hey, come on ifondini. Hello bheka. Uright mngani wami? Right ifondini ndilapha emthunzini apha enhla kwakho musa. Ekhawuvele ifondini. Hey.
indoda uyazi ibhizi ngento zomhlaba Fondini. Hey anisazi mos. Hey uyazi ndithi xa ndiza kuwe ndithi hayi manje ukuchazela sokufishana nginqena ukukufonela mngani wami. Okay bheka hayi usale kakuhle ke ndizokulinda lapha mngani wami. Sure. Awu baba. Hayi bo mngani wami. Phela kwaba yilezi impahla zesilungu phela manje ngixakiwe la ungafanga nemask usuphumela ngaphandle ungasafanga mngani wami nami ngithintwe kuphuthuma izinto zigcwele ikhanda mngani wami. Hayi kulungile usuyongnikeza lelo mitha ke mngani wami ngoba usewenza iphutha uphula umthetho lokuthatha nohulumeni. Uhulumeni ke ngithe ngibaseshilo kule lockdown lena ukuthi akusondelelwana nami ndiyabona manje ukunika imitha lakho mngani wami. Kodwa ngoba vele mngani wami umakhelwana vele ayikho inkinga asiyanga emgwaqweni vele sikhona sisekhona lapha egcekeni. Mngani wami hey uyabona inkinga zomhlaba zithini la kuwena. Hey kubi kakhulu la kuwe. Uyabona nje mina yazi akusahlaleki nje kwasendlini ndiyahlala endiloko ngicabanga. Hey usamke anisazi ukuthi ningaphila kanjani eyiphi impilo. Uyabona nje mngani wami ungisize kakhulu kabi manje ungikhiphile kule ngwenye lapha endlini. Hey hayibo lo mntwana sove waphenduka kuba ingwenye ngoku. Ungathi uphatheke kahle njena. Kodwa phela hayi kabi mngani wami kamnandi. Uphatheke kahle. Ingwenya ngendlela emnandi ejabulisayo kodwa manje ngentozamadoda. Hayi kuhle mngani kaloku mngani wami hey sesiqhele impilo waqala besikade sikhawulana. Ngoba uyabona into zasilungu ubone kwenye ixesha ugcina sokubetha amaphutha kodwa akayinangqaki lo. Kancane sogcina sesijwayele. Yimi mngani wami into zamatoho la kuwe zithini? Amatoho mngala amakhona wona hayi amatohweni uthi hey sengiyakanzima amakhona lengane akuvukeki makhona lengane yima libulala ngecansi lengane yini hey ubusuku bonke mngani wami angilali hey mngani wami hey wena indoda mo sijabula ngento enhle into amadoda wena fanele uqhathe kuphela wena ukuze ube right uyabona mina hey ngingambonisa abantu mina ngifuna ukukutshengisa mina ndiyakucela ngiyambonisa abantu mina uyambonisa nje samke usamke wanibaleka mngani wami njengoba ngisisho nisithi impilo yami mfethu ungayithola nangu uyabona ixesha elininzi ungangithola la emgaqweni hlaze nizula anisaboni umuntu wesifazane ngaphandle kwakhe into embi emngani wami ukuthi akubolekwana ukuba kushaya ngiyaboleka ngani ngeke ngikuzwisise nakulomnandi engibuzwayo hey mngani wami kona nini amadoda aphila kahle ngoba uyabona kwenye ixesha ukuzixelela uba impilo yakho izohamba so uyabona usamke into enimenzele zona zezi izintressa ngaphakathi ngoba ungcono uba bekuthiwa beningamenzelanga ngani uyabona uzuqonde bese nihlawule kowabo amalobolo bekufanele uba ndiyogcina kula masonto ezayo yazi inkinga nami mngani wami ikuphi inkinga yakho nawe nesibhaqa abasashaya abantu besifazana manje hey mngani wami usakhuluma lawo amazwi nandihlangana nawe ngicela ngikutshela ukuthi umuntu wesifazane akashawe esikhathini samanje mngani wami umuntu wesifazana wathi kuma ubaba wami umuntu wesifazane uyohlala engaphansi kwami mina ndiyakucela namhlanje ngeke ngiphathwe ngumuntu wesifazane uyalazi iphuthe lenziwa ubaba wakho ukuthi lithi akazange akutshela induku yokushaya umuntu wesifazane le ndlela mina ngishayana sishana ngawe lapha endlini ngoba ngizwa ngikhala ngiyindoda ngikhala ucabange mase kuthiwa usushayana lo samke wakho hey uyabona kodwa ngabe usenaye namanje inkinga wena vele ufaka isibhaqa ufaka induku ayisenziwa lonto ngana umuntu umshaya ngothando nje umnika uthando umjabulisa usamke ungicabulisa ngokodwa ngoba uvela afuna ukwenza lanto athi uhulumeni ngo50-50 kanti akumele yena azibambe ngolohlobo kumfuneka ndazi ndiyindoda yakhe athobe xa ndithetha ndiyindoda nawe mngana nawe phela kufanele ubuke nawe isimo ukuthi yena sekushintshile manje izinto manje asafana lesikhathi lesiyana uba wakho lesiyayifundisa ngale ayifundisa ngoba manje siyabosha into oshaya umfazi hey cabanga mngani wayena usamke nje uselenhlanhla ngoba akubophi ngendlela umshaya ngayo le yanganami bengeke ngiyibekezelele mina yazi xa ngicabanga mngani wami kuyimpilo esendiyiphilile benisithi kufanele uba ndibe nomfazi kona ngelixesha inkomo zikababa ziyafa esibayeni ekhaya angisazi ukuthi ningenza njani ke ngoku xa kuvele kulahleke yena usamke uzuqonde akasabambi nje ucingo ke ngoku at least abambe noba lucingo ile ndlela wakufundisa ngayo baba wakho yokushaya umfazi ngenduku umfazi akashawa ngenduku kunenduku yakhona ashawa ngayo umfazi usakwazi ukuthi angene endleleni uliqhawe lokho abashintsha abafazi ungatholi imfazi baleka ufika ngale zibaleka ayikho umuntu omele isibhaqa ndoda hey kodwa ke la lobaba uyabona umama usho kahle uthi wafike lapha ekhaya esibhaqini ngoku ndiyaqakwa xa kusenzeka ngolhlobo phela babengakawazi oma bethu amalungelo wabo laba banamalungelo laba bafundile labantu esinabo manje sebefundile ingako lento enza kanje ngoba ukathethe efonini ahleke ndikhona ndingazi ukuthi uqhubani lo mfazi ingako nisenza kanje yabona ngose ndiyaqaphuka kodwa ke kuzoba right kuzolunga mngani wami
Bendisithi andike ndizofuna amaplani la kuba yikho kanye enye intokazi ongagcina ke noba ndithandana nayo Awuhambe indoda yobheka usamke umthembisi ngeke uphinde umbeke isandla. Ngisho nje kanjalo. Ngeke ngiphinde kubeka isandla sithanda sami ngiyokunikeza uthando ngayo yonke indlela efuna mase umnika uthando umphathe soft niyoqhubeka iminyaka lapho ke futhi ngiyophinde uhlupheke kanje uhamba untanto uzophazamisa mina. Kodwa ungisizile kodwa Hey ngani wami sengiyaya kule nkinga. Uyaphinda kule nkinga. Akhona ubunibethisa iround sike sijike la ngaphambili. Mnganami bathiwa kuyabolekwana ngabe ngiyakuzwisa. Ngicela ukuthi uphila kamnandi usale kahle mngani. Kusayindini manje. Hayi kodwa yasho ingoma yathi awuqolo lami ungibambe. Awusiqolo lami mfazi Nkosi yami. Hola sibonga ke. Kanjani? Nazolo. Akusaba ntona nangezandla ke manje. Uyawazi umthetho. Mfethu, umthetho walapha lo kwesisifo. Sawuthini nesifo sinzima. Mfethu ndithema ndizifikele mabuza ke namhlanje apha kwakho. Sikile izimanga phezolo. Mfethu nami ndiyasezintweni ngawe mfethu. Awuthi ngathini wena? Hayibo mfethu. Ngathini wena? Mfethu, konza wenza ngani mfethu nami mfethu undifake ezintweni. Awutshela mawuphethe lempahla. Mfethu. Zonke izinto uvula vala manje uphethe lento. Awutshela Mfethu. Mfethu, uyazi mfethu phezolo nami mbona senikhuhlwa nazingane ndiyazi ihamba nami sekhona izinto fake into fake into yabo impilo enjani mnandi mfethu utshela mina ukuthi ngumadlisa mfethu wenza ngani mfethu nami konifaka mfethu nesiteri uyabonile nje kwazona isikhathi sihamba ngekari umuntu yabona bayaphakamisa bajika nathi mathekene besenzani ngizona aveleze mfethu yazizela njengabizwanga okhwini utshelile nje lempahla mngana ngifuna kube nalempahla uphethe lempahla le ndo zonke izinto ziyazizela ndoda lo nami mfethu khonifake ezintweni benjengawe sibonga mfethu yini mfethu sojaha hayibo sibonga ndoda uhamba nje kayi-1 nawe sofuna ukufana nami sojaha yazi akhawatha lempilo lena egcineni kanjani mfethu nami nje mfethu ndifuna uba sezintweni ungiyelo nokhawathekanga mfethu grand uhamba ngeekari ezigrand mfethu othekeni uzothi yini kusasa uma ngaba sekutholakala ukuthi angiphilanga ngiyagula mfethu hayi ngeke mfethu yenzeke into kuwe sibonga yenzeka yayazi mina mfethu uguli wena unalutho unalesifo kuthiwa ingculaza mfethu wena umfethu uziphilela grand wena hayi ingakho ngisitshwe nasujaha sibonga kodwa ungaboni mina ndilindo ufune le ndawo mina ngikuyona ungathi ngawena ungayenzi mfethu izinto zibheda kakhulu mfethu yazi phansi yajabula mfethu uma ngaba grand onje mfethu kune-COVID-19 mfethu ndivenda kubona njengengomuntu COVID-19 awubona sendilehle nasemzimbeni venda kubona njengomuntu zizistresi zika-COVID-19 ngapha kudonsa imali yemoto ngalana kodwa mfethu wena usegrand wena sibonga mfethu uma usakwazi ihola mfethu incane wathi mfethu usakwazi ukufaka mna mfethu ezintweni undijabulisa le nto ndasijabule ngayo phezolo mfethu nami sendibuliswa mfethu ngaphumelela mina ngasebenza nzima ukuze ngibe kule mpilo ngiyona ngasebenza nzima nami ngiyitholile naleya nsimbi ibhanoyi manje uzongithola ngibuka phansi mfethu hayi mfethu ngeke mani ndike ndihambe nami ndiyofaka into ezinjenge-sanitizer le uyabona kuyasanitizer bamba umthetho mnganami bamba umthetho mnganami isifo siyabulala andike ndikubone mfethu okay Yini inkinga wazalana asikaqedi phela habe namhlanje phela sithanda sami abelungu bangilindile phela nabo hayibo wazalana wena kodwa phela baby ngeke phela sithanda sami ungicabangele ngikhathele phela nami manje hawu inkinga yakho yakhuluma impela
Uyathanda ukukhuluma. Hawu kodwa Nkosi yami namhlanje hayi nomsebenzi sengobuye ngubona. Futhi angikoneli nje masilala, angikonelanga mina, angikonelanga. Sekwaba njena la ekhaya. Ubheka uyafa noba kwenzakalani la ngaphakathi. Umadoda hayi. Umjita manje umshiye lo ayikho lento. Abantu besilisa kanjengoba kanje. Yazi imali yami iphathelwe isonto mfowethu. Mfethu. Ngoba usanda uyithenga le nsimbi Yazi le ndawo mfowethu. Neke ngithinde ngihambe ngeza imali yamathaba. Oye machide kamba kanjani? Hola. Hey nazo-ke machide manini, hey mask ibalulekile. Sesayiyeka leseshayeze. Nishayelezo. Ya kuthiwa ngiboza nenyawo. Umshayo ngonyawo. Hayi. Number 1 bafethu. Kancane ke bafethu. Ngidlala ukuphotheka lapha ekhaya. Ngiyazi khona kuthiwa sihlala emakhaya kodwa manje ukuphuma nje ngeke kuze kone lutho uma ngabe siphethe into ezikhala nalezi. Evolti kanjena bafethu. Sanitize uqobolayo bafethu. Akusanitize bafethu. Sithi umthetho ubekiwe umthetho. Hey madoda. Singahambi phezulu kwawo. Siyahamba umthetho. Amadoda akhuluma ngani? Mfethu uyabona ngimelana nje ukuze ukuthi ngilande ingane ngale mfethu. Futhi wena nengane uyofika kuphi mfethu nengane mfethu? Impilo yami. Impilo yakho mfethu. Impilo ebless. Manje khona imali futhi ukuthi ngisalinde imali ukuthi imali bese ngikwazi ukuthi ngihambe ngothenga lamachayi. Ushaya amachayi. Namhlanje late nje. Ngithola ukuthi sengijikile nalezi ngane. Ya. Vele uphendula wakhona la emlazi. Akuseduze nyane ke. Manje ufuna ukuphathela nomngane wami. Ngathi ngafika lapha kwesaka kuthiwa hayi umjathile uhambe nayo yabo. Umbuzi. Kwahamba kanjani baba? Mfethu. Awungixoxele mfethu impilo yakhe mfethu ukuthi lempilo ayiphilayo ihamba kanjani. Mfethu. Ndaphatheka kahle ngeyamini kamandi blessa lilapha. Okhwini bephuma bezingenele emotweni nami ngagcina nami sendihamba nabami nami sendiblessa ngokweyami indawo. Ngifaka kokonke. Sihamba singena ezindaweni. Ngalana uhlele sayidini uhleli nowakhe ngala front uhleli nowami. Awu madoda. Kodwa madoda singayikhuluma le kushona ilanga. Ama-20 ngathi ezenzekayo njengamanje bafethu. Lezi nezokubulawa kwabantu besifazane. Mfethu ungakhulumi ngale. Ningane bafethu. Yabona leyo nto mfethu kubuhlungu. Kunzima ngoba lo nyaka sesizonje lo nyaka uze nento eziningi. Mfethu. Yabona kumina mfethu ukuthathe kube ngenye indlela mfethu ngoba lesimo esenzakalayo nje la eSouth Africa mfethu lento eyenzakalayo ukuthi kuhlukunyezwe ingane kubulawa abantu besifazane mfethu. Mina mfethu ngiyayazi mfethu lento. Yabona mfethu ubaba uZulu lapha nekhaya. Lo wathi sana kumenzela nje umsebenzi. Bilisihlukumeza bafethu ekhaya. Bilisihlukumeza. So mangibuka into yenzeka kanjena ke. Bona bengengizwe noma ungabo ukuthi into zingakhulunywa. Mfethu. Indaba zeminyemezwe yabo. Ngiyakutshena mfethu. Kodwa khona into ukuyibuka time lakho kakhulu. Yazi mfethu lo muntu kufuze abudlala indima yokuba ubaba kumina ngikhombisa ukuthi umuntu esifana utrithwa kanjani yabo. Kodwa into bezenza ubevele ehlukumeza uthi mina ngifunda kuphi njengengane yakho yabona. Bona ingane eziningi bra wami. Ziqalazwe abazali. Uthi mhlawumbe ingane befunda. Yabo ichinje ngabusasapotenge nje. Nasiyeke isikhetho. Mfowethu. Gcinanye seyiyohlala emgaqweni. Bose ichinje impilo yabo. Kodwa abazali basekhona. Ngiyakuzwa mfethu. Hayi kodwa fanele sizame thina mfethu. Yabona lento le babodwa abantu abangayivimbi thina amadoda. Uma ngabe sibona umuntu wesilisa ehlukumeza mfethu, sizame simele lonto le. Ungavela ubukele nje. Singavele sithule sibuke nje bafowethu. Nabo lo mfethu abantu bathembele kuthi abathembele kuthina labantu. Ngiyanizwa mjita ngiyanizwa. Yena bro, nemoto yami mfethu phantsela amasondo senjalo. Awungena la bless. Ngiyazi abona ngobuhleli kanje uphothekile akusiyona impilo yakho lena mfethu. Ngabe manje ngifika la khona omem ngapha nangapho yabo. Ngaba sikho la sile. Yazi ngithembile ngithi hazi ukuthini ngihlele ekhaya ngithi hazi ukuthini.
lamajida for sure makukhona iblessa lapho nabantwana bakhona mangifika ngizongane khona manje ngithi ngiyafika hawu insizwa zizodwa nje zibukela intaba nje bafethu manje khona bengiqalaza la kuzindawo vele into zambe mina la ngifike khona mina kodwa manje mfethu uyabona ukuthi kodwa khonto engiyibukayo mina ongayinaki wena blessa lapha abantwana yini kwasengathi bakuthanda mangabe unemoto buka nje ngomoto ingekho manje impilo kanje umile usongizandla ufana nathi mfethu uyazi na ukuthi umuntu udlisa ngantwana hayi mfethu kodwa nje uyabona uthando lunike lolo silakha lapho mabe silakha ngezinto yabo impilo esheshayo bro impilo esheshayo hayi umuzo lokhu uhleli nje ngani laba hayi mina sokola kubekudala hayi ngizobuya neze kumina nginifake into yini uyabona baba ubonile uyabona ngifaka kodwa bafa uyabona umusa ukumvuma ngalento ayenzayo mfethu ngoba usikhatha nabantwana uyazi mfethu uthi uyafika kumntwana wena unalutho vela athi we awunalutho labantu abanjengananga ublessa la ngizothandwa manje ihamba nalo ibless uma ungenalo iblessa mfethu akulungile angisenanto vele unamoto hayi hey kona uthelile ngathi ungajahi hayi bafethu ake ngiphuthume ngala ngifuna uhlanganisa into ezincane zomukhali bafethu hayi kamnandi bafethu eshosho nazo okay Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nawe. Ngiyaphila. Usuka phi na wamhlanga kantokazi? Hayibo ngisuka ngalena. Ngisuka ngale ngasebantwini. Hayi usemuhle nakulonyaka nkosazana. Hayibo ubonani? Ubonani wangincoma kanje vele? Hey yazi ngiyeva kona ubafo uyakhala ubheka phaya ngawe. Hayibo yini ekhalayo? Uthi umphatha kahle kanjani? Uthi hayi ngifuna ukuzwa lakho manje. Ndiyafuna ukuzwa indaba. Ngiyahalela ukuzwa lokho. Khohlwa. Eyakhe yedwa nje ubheka ngisazomzwisa nje. Yo, akekho omunye umuntu ozozwa nje uyena yedwa ozozwa. Kodwa kangakanani ekhala noZipho uye kuphe mina nje kancinci ke ukuzwise lento wathi ubheka uhleze ekhala uthi azakwazi ukuyomsebenzini ndikuxoxele. Ufika ngixelela yonke into omenza yona apha endlini. Wena usebenza phi ke bhuti? Usebenza ngapha emhlanga. Wena ungakwazi nje ukungenzela zonke izidingo lezi zenziwa ngibheka. Ndingaqala enyaweni ndiyokuphetha ekhanda. Ngisho kwangoku nje xa ungathi unayo chance ntambamba ndingakhipha sihambe egate sobabili. Kodwa uyahlanya wena wazi ubheka uthi yingane wakho. Ngeze ngikwazi mina ukukwenza lokho uyangibhedela. Awubheka amadoda badlala into ezinje emhlabeni. Kwamanje nibheka mngani wami. Brenda masawazi nanokukhawulana. Mngani wami sekwaphetha yonke into. Le corona mfethu isibulele ndoda. Mfethu yini corona la eMzansi kwelethu? Sikhule thina kusenziwa yonke into kodwa manje sekuthiwa icorona sihlale ezindlini asabona ukuthi iqhubekani. Uyabona basiziselwe ukuzobulawa ezindlini ngoba siyalamba ngoku. Akho into siyenzayo sihleli phansi asinamali asinalutho. Singenza kanjani? Obhe mngani wami siyayibheda negama lakhona. Hayi corona. Corona imoto mngani wami corona. Hayi bicorona kanti. Dithi corona yazi lento. Kodwa mngani wami ziyafana lezi zinto. Into enye mngani wami. Ngokhonje kuphelile. Uyabona kona akuninyanyisayo mngani wami yazi ingane xa sidinga ukutya apha endlini andazi bangenza njani. Ithile ndaba ongasebenzi indoda. Akusebenzeki mngani wami. Senzayibona ngenxa lesi sifo lesi. Imisebenzi ngosasixelelwa ngama level uba khona ama level 5 into besingayazi ubuyazi ebomini bangakhona ama level wena. Hayi kodwa sithembe ukuthi yena uhulumeni uyogcina esiqegisele kuze kugcina sekulungile nathi sikwazi ukuvuka siyotohoza. Kodwa mngani wami yazi okuhle sengicabanga mina noba singabe sibambe nje nabantu sikwazi ukuthi sibe nemali empilweni. Yazi ukuhlanganisa ku right mfethu. Senincame njalo ngase ndiyoboshwa niphakelwe ngurhulumente mahala xa kucacile. Hayi into esingayenza nodwa sewosebenza yona inkunzi manje mase kunjena la ezweni. Mngani wami masibambe inkunzi ayikho enye indlela. Mina u7 wamhleze ndiuphethe nguyelo. Hleze ndilindile mfethu noba kunini. Yeva kuthiwa kunezinto nemali la endaweni ndiyayifuna mfethu xa ingavela nje. Khona inyoni engiyaziyo mina. Ehlala khona la. Endizela la kulezi indawo lezi. Mngani wami singenza kanjani uline wokuthi siyithole? Ihamba imoto ebomvu kodwa imoto angayibona engathi ayikho kulezi insuku lezi. Ishone ngala izoqhamuka futhi izobuya futhi ihamba ngeenyawo ngoba imoto yayo
ngibona ipakwe ngale phakanyisiwe amasondo lapha isho ukuthi inenkinga nayo okanye ichayisile masimiyeke manje ngesamthola mase semotweni akasatholakala akasatholakala sihambe emoyeni sho ukuthi le ntombi izixelele wini ama bodyguard esayidini okay mngani wami into angicasula ngayo la mjidana nginankinga naye into angicasula ngayo ukuthi yena imali idla namantombazana noma ithi angizama ngento ka1 lapha hey madoda ngeke angikwazi ukushisa imali mina emfethu uhleze ekhala ngokwayi iluzi lena yodwa nje athi mfethu anginayo imali yokuqala mina lo mjida lona mfethu yazi xa ngambona mina ntsongoku ngamxegisa mina mnganami singamthola kanjani inkabi yami nje wasabreke kanje uzoqhamuka noma yinini la engani wami yazi imali ndiyayidinga ndisazi uba ngenza kanjani uyabona ndiyidinga serious kodwa ke lo nyone yavela mfethu ngelishone la namhlanje ushe emadodeni angiseqhamuka nguye lona ezayo manivele ndifihle le nsimbi le ithemba lamahumusha ndiphethe u7 la kumsiyayicika le nje phela athola ilutho lapha masifese siyicike ingabunabufakazi ngoba uyabona salinge sayihlukanisa sayiyeka izosilandela semva fese siyicike kuphela ayeke safuna nemoto yayo asiqasithi uyihlukanisa inayo nemoto kuphela asiyeke kanje imoto sibonga mfethu azingiphelezela kakhulu mnganami hayi la noma ngihambe ngiyephaydlazini ngenjani hande bendikubona mfethu ngicabanga indaba yami yabo hola yazi zohlala lenyoni Bulali lenza yazi kwena amadreds lana ndiyawafuna siyawasika kona la madred lawo iphethe Nike yonke le nyoni lena lobhaka lona wenza yazi le nyoni lena thatha kwasani lapha kwena amadreds sithela she mfundo hola hayibo ndoda yazi sengihlukanisa amabhara lana mfethu ya mfethu nesikipha sami mate kwamenaki manje mfethu ndoda ndoda mfethu 7 zithi into naloyithawa mfethu into amanzi luyithetha nje bebesikubanje ngondlwana nawe la ndoda mina ngikho kujika ngishona ngapha khingana nalento lena mfethu bathatha kwanto nasifonyo nasifonyo ndoda bese uyabona nje owazona khange wababone lamabhara lawo ungawabona mina ngibonile one kodwa kancane ndoda ubone nawe mangaba kubi ukuthi ugcine sodideka yabo mfethu nje kufana noba ngisazo imoto mfethu imoto yephi yona imoto isakhona imoto alungiselele isaphephanga ngoku ndoda yabona inyawo mnganami manje yabo kwamanyawo bese kwandulalisa namhlanje mfethu ndoda omna ndoda ndiyika ngokuba sahamba ngicabanga ukuthi ngicupha pha kuwona namhlanje mfethu ayikho inkinga ulalapha mfethu ufana vele ungasahamba ngeke kodwa phambisami mnganami angazi khona into njemanje nesiphathe mfethu kodwa mfethu sekwenzekile khululeka uzolalapha mfethu sasihambe emoreni kodwa ngizoze ndilibone noma linye namafara khona ngathi khona lamadred anyana lapha kodwa manje ndoda nami benginganakanga uba kuzokwenzeka kanje ubone umuzofa ngeke uzowazi injalo mfethu futhi wenze kahle vele ubayeke bathathe izinto ndoda benzoni kwami la besenze sithetha nje ngokulala emathuneni ndoda bathathe bathathe injalo mfethu basiyenze nako ndoda yabo ngoba ngiyacinga mfethu zosala nabaye ngane ndoda khululeka mfethu mfethu uzolala apha endlini ungasahamba yazi sebefuna nedred usuba idred incamatheleyo ngoku liyafuneka andazi banisinde kanjani bandoda hayibo andazi banisinde kanjani hola bafa ndoda sisiba
Asayibamba le muntu. Eyi sayibamba mfethu, hey ubonile imali eyiphetheyo lenza lena. Umuntu uzoshakwazi ukuthola nodrink. Yo yilento bendisho mngani wami, yazi iBrexit mngani wami, ndikukhumbula ngezinto ke. Yazi zonke ixesha ndiyakhumbula ngoba ndiyazi wena xa ndidibene nawo umqondo wethu uyi-1. Yazi nayizolo ekuseni kathi buphethe la drink lana yazi uthi indoda ngomile mina phakathi angisena lutho cha nawe yokho yokugcina nje lapha. Ubuyazi kwase wena sengenawo nje ugwayi, yabona ngoku ungcono ngosenawo nogwayi nayo nelight yonke into nziphelele. Yazi yonke into ihlangena nisenanqaki nanto ngoku. Kodwa ndoda akuyona impilo ufuna siphile la ngiyithanda impilo yobugebengu nathi sengayiyeka mina ngayiseza kakhulu. Kade ngaphambili ishizile le Ngibona le mpilo la ayibuyiseli kahle kahle. Emngani wami kodwa uyabona uline osebenzayo ngona lo siwenzayo unokuthi ukusebenza kanzima, uyabona phanga sisebenze ubone kushona ilanga o4:30 uyabona ngoku 1 hour sesinemali enganani. Kodwa ingasizwe yile ngane ngoba vele yangiqoqa vele ingivalele endlini. Ivele kubeke la Ngalesikhathi bengisahlala ngedwa nami ayikho into engicabanga nje. Ngicabanga lokucabanga yona lo. Lokushizila lokuthi Emngani wami nami ndiyasho ndithi mina khonto ngiyayeka lapha mina mfethu sendiyazamela ukuthi nengane zami sale hlafuna zemvu ngoba mina bangandubula endleleni siyosala ndiyibamba lenkunzi soze ndayeka futhi. ayisihlanganisa nje impilo kuzolunga sodlula lesifo lesi sikwazi nathi kubuyele empilweni zethu lesivele siziphile ezi-right. Mngani wami uthi ngedlula leni into ngokungathi ixaka odokotela straight ixaka amasosha uthini wena uthini xa uthetha kanjalo akhonto uzodlula la kuyafiwa wonke umuntu lapho. Mngani kade ifika izifo idlula kwaba khona nongculaza wafa abantu khona uma-TB wafa abantu konke sesiphila nakho sesikujwayele naso leso kuthanda sesijwayele. Hayi kodwa mngani wami isho uphinda ngoba ndiyazi-ke vele ezo zifo zifikile sikhona sikanje nangoku sisekhona futhi kodwa kokubuhlungu mngani wami yazi izinto ngendlela ezenzeka ngazo uyabona kona nami ndiyasho le mpilo lesiyiphilayo kona kwenye ixesha inibambisana ngegazi ngoba nike ngicabanga ukuthi uyabona umuntu xa ngaboshwa ufana nobuphelelwe sisonke emlonyeni. Senze ubugebengu vele awubuyiseli kahle kahle singakhosisani phela nathi besenziwa indlala esikwethu. Indlala vele indlala into edala uba ukuthi ugcine sowuphoqele. Sesiyayisebenzela manje si-right manje kodwa manje ngoba kuvalekile nje uyabona sisu siyasho nje kulambe wena kulambe ney'ngane kulambe yonke into. hayi kulambe yonke into yazi ingane xa iqala endlini kujonga ngamehlo alusizi agcwele iy'nyembezi uziva sekubuhlungu ngaphakathi ngoba ingane efuneke lonke isikhathi lokuyihluthi ngoba xa kuzolamba umzali kuphinde kulambe nengane ibuhlungu lonto. Yabona nje ukuba vele sitholela imali lana siyithole laphana etekweni lwamgidelo nalikhokhile. Yo yazi Libiza xa ngibona nami ndiyabona kuvele kuze 3,000 wonke hey imali lela iNike original ya yazi nami ngishilo ndithe xa sendibona endlini nala phone yalanja ndayidayisa yavela ninikeza imali nemali mina ngisena stress asula yena ngoba manje imali uyidla namantombazana thina sangamajuda yasikhohle. nanso-ke into endiyenyanyayo uBrexit mnganami yazi ngolasuku ungixelela ngalo uba le out lena imali idla namantombazane ndithi ngashiya nina nsizwa ngoba lento xa seyifile iphinde yembelwe yithina. Ukuba zithi emajuda nayo ibhodlela yena ugwayi nawugwayi uyabona uyazi-ke mngani wami sasosalake lapho umngane hayi ndiyayibona la nyoni yazi nathi xa sendiyiqalaze enye inyoni endike ndayibona nami kancinane kodwa phela iningi kodwa ndiyazi uba kuthiwa ngibani kodwa ndasho ndathi hayi ngeke ndibone mina hleze nje ndiyijamele zonke iy'nsuku. Akangcimvela ngasika la madred akhe ngichumela wakho abe mngane. Endasengicabanga njalo mngani ngondithi ngifune la dread layo ndiyacinga ukuthi ngivele sochumela ilami vele belikhulu ndiyaqonda ke lapho uba ngeke besanibona kanje ndiyisithe ndihambe ndiyoyibona uba ithini into yayo. Hayi kodwa singayididisi kakhulu singayijampele kakhulu into engiyifuna lapha kuyona le moto yayo esiqedela ngayo ingane la emva. Hayi uyazi-ke la out uyazi imali mngani wami lo mjita ngurasta ngulona kuthiwa ngunansi ubless hayi bo uyazi ndiyayibona le nyoni lapha elonje ezantsi ndiyafika phaa iphethe abantwana bayi-7 mandiqala ndisithi bathi sihleli neblessa thina ndithi iblessa hayi bo imini iblessa la hayi kuthiwa nali iblessa uthi efika nje sesichawe izingane ngapha nangapha buyisa ibhakede badlela ebhakedeni la mabhakede la afaka ama-ice phakathi. Mjita ume kahle lo mjita usho ukuthi imali unayo yonke lo mjita wayesebenzephi mfethu noba wathwala lo mjita wenze njani ubambe inkunziphi nathi soze sifane naye ngelinye ilanga ngeke kalokho
kodwa-ke vele Mawukuthi asiphumeleli sokuphuca lokho anakho. ke mngani wami uyabona ke Bhekisini ngikwazi ngezinto ke mngani wami uyabona masingenanto ongahlangani avele siyamthatha kona amandla ethu lawa wanawo lo mjita ngeke akwazi uqeda ingane yonke into uyazenzela lapha uyabona mina sendagcina nokuthi ndibone owakwami zange ndiphinde ndimbone wavele wanilahlekela nje ukundivukela. Hayi kodwa nawe ndoda nawe uthathela izinto phezulu nawe la ngale ufuna ukunderstand ukuthi yena phela sona kushonela abazali bayo na mhlawumbe khona lento zokuzila yabo nje kungasabonakali nje emgwaqweni. Mngani wami yazi Yenzeka nalonto leyo kodwa uyikavula uthathe ngamandla wena ufuna into enzeke manje into ifuna manje. uyazi ke mngani wami phela xa sengicingile ngicinge konakala yazi kwenye igame nje ndazibamba nami sengicabanga uvele ndisohla insimbi yami ndihambe ndiye phako wayo lengane cha ngithe xa ndibheka andaphinda ngicabanga yabona lento inganifaka engxakini kanti lo mntwana lo bengixelela uba yinzila kowabo kulungiswa ntoni kodwa lonto ayi-understand ngiyeki kahle la kumi. Hayi ubhuti wakhe la ngane leya nomngani wakhe. Umngani wami Sasike saxoxa washo ukuthi manje nokuthi ehlumezeke kakhulu ubaba wabo lo shonela kade ngcwatshwa. lo bengcwatshwa Ehlukumeza uma wabo ngendlela engelungi mhlambe lengane siyasaba nawe nawe ubufaka isibhaci uthi nawe uyogcina siphila lempilo kamawaya bengekho. hayi bomngani wami kanti le ngane ubaba wayo ubekade ephila le nhlobo lena Emhlukumeza strong umawaya. eyi Manje siyasingathola mhlambe nje uba ayithi ayikuthanda iyakuthanda phela isaba ukuthi uyogcina naye iphila lempilo ade iphila umawaya eyi engekho right kade ibu. yazi-ke lo mntana uba beningenayo i-chance ngike ngixoxe naye ndimbuyise mfethu ngeni besasiqinise sasandla benisenza ngingayeka nyani mfethu ngoba uyabona kubuhlungu ukuthi ulahlekelwe ngumuntu omthandayo empilweni andiqondi bukhona omnyeni lomthanda. Yabo leya ngane sekunzima ukuthi ibe nothando ngoba ibuwane amadoda lento ayenza kumawayo yabo ukuthi usho uthanda amadoda aphilisana ngolu hlobo nawe futhi kuye futhi ufake isibhaco futhi yo kuyaphela. uyabona-ke ivele ibone kwantu basho ukuthi ngeke ilungelo ngeke Phetho sami la ukufa la nami Uyabona? ngifuna sengibala kulabantu ababulawa amadoda. uyabona mngani wami Ngcono loo ngisheshe nto ngibaleke leyo. kuse-early. Uyabona-ke ingako Bhekisini mngani nami ngithanda ukuthi nizofikelela kuwena phinde nikwazi ngento wena uphinde ukwazi ukungicebisa ukuthi manihlisele endawo nginyusele endawo mngani wami kona uyazi kwenye ixesha into oyithanda uyayikhweletela mngani wami and kuba ngathi ungalokhu uyibeke lapho yabona yazi ifoni kwengayibambi ndamfonelwa angayibambi endiveni asuke ungathi ngayibulala kwamna ndibona uba ishubile yazi kwenye igame ngike ndamane ndathatha intambo ndayifaka lapha bese ndibiza nomkhulu ndithi mave bandihlangabeze bazonithatha Inkinga yakho intambo uyifakile manje uyisihlahleni sikapelepele uzofaka kanjani? yazi xa ndisifaka lapha kwabuhlungu kwangathi phinceka nomoya bese ndiyifaka la engceni ndeva umoya ithulumisisa ndathi hayi ndiyayeka lento ndathi vele ndizohamba ngokuhamba kwami ayisekho enye into ngoba yikho enye into ngizokwenza njani mngani wami. Hayi ndoda nafuna uzame ucingele ngane uyithole uyiphilise kahle unika uthando nibe right. Nawazi ukuphila lempilo engiyiphilayo ukwazi ukuzwa nami lokho engikuzwayo. Mngani wami yima usasefutheni nangoku usunginyonyobela ngoba nakho usunomona. ngeke ndiyenze loo nto mngani wami yazi phela uzex lo ngeke ayenze nihleze thina sobabini sisukaphi thina sobabini mngani wami yima xa ndingenzela wena loo nto uyibrayam wena ndiyakwazi lonke ixesha ndikuphethe njena uyabona andinokwazi ukwenzela iphutha brayam khululeka ngami mina ndizohlala nje ndikuphethe kanje. Ya mngani wami sendisithi upholile lapho ucabangani njengangoku. Mina ayikho into engicabangayo njengamanje njengoba kunjena nje. Mngani wami yazi mina ngicabanga uke ndiye pha endlini ngolike ndiyophumula. Kodwa kokubuhlungu andazi umuntu ofike enze njani Mose. Uthi nalento besiyenza manje ngiyayibona ifuna ungibuyisela empilweni ebhedayo esengayiyeka engasayithanda. Lesiyenzile mngani wami. Mina manje ikhothe siyaxoxa ngempela ngiyeza siyaxoxa yona ngeke esinye isithombe. Mngani wami indaba yazi ndiyakubona kwami ujulile nje uhlezi ujonge emgaqweni indaba mngani wami ubonani yazi kubuhlungu xa unjalo ngoba siyenzile mfethu ngeke besashintsha kwamna beni Akusenathi sekudlule. Kodwa mngani wami ngibona ungathi iveni mina lena ngifihlela yona apha izansi. Utshatsha ungabhemi kakhulu mase ubhemile vele ubona into engeke. Mngani wami uyazi njena kodwa yiyona lena ungasho wena usenze usho nje uyayibona le moto mfethu asingene endlini asinqamule singene endlini. Hayi yabona-ke la isathini akekho umuntu ombonayo
namhlanje ngizothatha impilo yami ngiyahamba ndiyakokhokho ngiqale ngiguqe awundihlangabezeni bakuthi badala ngikhathele kuhlupheka ezweni khathele ngabunalutho namhlanje ndiyakubo memeza nina bobhala ndithi hayi ngeke umuthi lona uqina kakhulu kunzima ngike ngithathe lona esihlahla lesi hey funa ukuve ndihambe straight ndiye komkhulu ndihambe ndiyoziphumulela kunale ndaba leyo kusokola iy'ngane zami zilambile yimina ndilambile yinto ezothiwani lena siyasokola sonke emhlabeni yazi uNkulunkulu uba engandidalanga ngeba kumnandi funa ukuve ndihambe ndiye komkhulu funa kwami ukuphefumule namhlanje umngani wami angifonelana umfoni hayi sengibonana kwelizayo yaphezulu